Assalamu alaikum, ukuthula kube kini nonke ema-Afrika mahle. Lo mbuzo lo ubheke kwi-Afrika yonke, kodwa phecelezi kumakholwa kakhulu. Labantu laba abazibiza ngamakholwa. Lo mbuzo lo ngicela ukuthi kube yibo abangiphendulayo. Ngivule incwadi kaGenesis wokuqala ivesi u26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Nizwile kuthi uNkulunkulu wenza abantu ngomfanekiso. Kusho ukuthi ngagama thina siwumfanekiso kaNkulunkulu, thina sifana noNkulunkulu. Lalelani-ke bafowethu, lalelani-ke banguna bahle. Ngiyovula manje incwadi kaIsaya 40. Isaiah 40 uqale lapha kuverse 18. Awuyilalela ukuthi thini? Niyakumfanisa uNkulunkulu nobani? Nimlinganise namuphi umfanekiso na? Yisithombe yini esibunjiwe? Yisisebenzi sanamekwa ngegolide ngomkhandi, sancibilikiselwa amaketanga esiliva na? Lalela 21. Anazi yini? Anizwa yini? Anitshelwanga yini kwasekuqaleni? Aniqondanga kwasekusekelweni komhlaba? 22. Nguye ohlezi esiyengelezini somhlaba, abakhile kuwo banjengezintethe, noweneka izulu njengendwangu, alelule njengetende ukuba kuhlalwe kulo. 23. Nowenza izikhulu zibe yinto engelutho, nabahluleli ukuba babe yize. 24. Yebo, banele ukutshalwa nje, yebo, banele ukuhlanyelwa nje, yebo, isiqu sanele ukugxila nje emhlabathini, abese phephetha kubo babune, isivunguvungu sibasuse njengamabibi. 25. Niyakungifanisa nobani ukuba ngifane naye, usho ongcwele. 26. Phakamiselani amehlo enu phezulu nibone, ngubani odalile lezi zinto na? Nguye okhipha ibandla lazo ngezibalo, abize zonke ngamagama ngobuningi bamabandla akhe nangobukhulu bezikhwepha zakhe. Ayisilali neyodwa. Hey bafowethu, nizwele nani ngani zakwethu. Nezwela akusho mina, nayi incwadi ngiyiphethe bafowethu. Nongaboni uyozabona, ngiyoloku ngizamile njengani zakwethu. Ngiyabonga. Nkosi yami senibusise.